931. Muqala ukungena nje kuleli page sacela upress usubscribe, ngiyacela. Cela upress usubscribe ngoba manje maningi amavidiyo anolwazi engisazoza nawo. Lana ke umuntu ozibuza ukuthi ngingayiqala kanjani i-forex trading ngo-2025. Ngingayiqala kanjani ukutrade i-forex, foreigner exchange guys. Asingathuswa-ke isingisi thina esilaphana. 1, uzodinga ini? Uzodinga ifoni. Uzodinga smartphone engena ku-Play Store noma ku-Apple Store. But uzokwazi ukudownloada ngayo i-app. 1, udinga le app-ke le MetaTrader 5. Udinga le app le MetaTrader 5 or MetaTrader 4 kukuwena. Then udinga ini yesibili? I-broker. Udinga i-broker. I-broker yini? I-broker kufana nokuthi la uzobe useva khona imali yakho, kufana nebhenki, wallet la uzobe uhlala khona imali yakho, but wena utrader kuphi? Kwi-MT4 or noma i-MT5. Sokukhombisa i-MT5 ukuthi ivela kanjani noma i-MT4 ukuthi ivela kanjani. Cela ukuthi uma ufika nje kule channel le upress subscribe ngoba manje maningi amavidiyo anolwazi olujulile engiseza nawo. Maningi kakhulu amavidiyo ajulile ozowadinga futhi azokujabulisa. Cela upress subscribe uke lapho. Uma usuthole lezi zinto lezi, of course idatha unalo njengoba vele ubuka le video, idatha unalo. Okay, la uvula ini? Vula i-demo account. Vula i-demo account. I-demo account izokusiza ekuthenini ukwazi ukuthi mese ngikufundisa ngokuthi how to open ama-trades, avulwa kanjani ama-trades, buy and sell, kuvulwa kanjani, kuthengwa kanjani, kuselwa kanjani. Subscribe-ke lapho ngoba manje maningi amavidiyo anolwazi engiza nawo. Okwanamhlanje sobe sifunda nje ukuthi udingani ukuze uqale ukutrade. Usunayo ngithi i-demo yakho. Uma usune-demo yakho, ngena kwi-demo yakho.